Igama ngubhaka isibongo ngowakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngisenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini ingqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholo lodwa likamentshise thuluza ngihambi nalo ngilifica insimini xama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwadobhadwa ayikhulule ngumfoka amakhandakanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana ngithi dama lingasho ubusika nehlobo ingwele ngaphuphi inyoni ziphupha amihla namalanga amthombo ogelezayo ngabonakala ukuthi amaza aqhamuka ibonakala lapha ephuma khona ngikutshela ukuthi baba nongangithanda uyoza ngithande ngoba nalo ngithandayo waqale wangangithanda kanti naye wagcine ngithandile nawo ngangithandi uyoza ungithande wena onyanyayo fokofo ngeke ngize ngizwe ngempatha mina gcwala ngakufakela nangu sikisi ayikho into engiyoyikhuluma mase kuthiwa njengoba ishilo as long as sibambisene kuningi engizokufunda kule channel kuningi engizokuthola futhi ne spirituality senu emakhaya khona ikhona sizoqhina ngoba angifuni nidlala abantu ngifuna mina empilweni ulapho ukhona wazi ukuthi wena yourself ubalulekile wena yourself unamandla umehluko amandla nawo awa understand amandla nawo ukakaxhumani kahle nawo umsebenzi wami ukuthi ngikuxhumanise nalamandla nawo ungakabi nawo ngisho makhanda oil lapho khona wathathe lama teachings because iwona aphethe impilo iwona lama teachings ayokwazi ukuthi mangabe usemakhaya ufike ufithe mangabe uselokishini futhi ufithe mawusemsebenzini ufithe mawusesontweni ufithe mawuhleli nosoma business ufithe makukhulunywa language ephezulu na ufithe mawusu overseas ufike ufithe ingabe khona into ezothi kuyadividewana hayi abantu ngiyafethu ngilibona mina ngiyibonile impilo emhlabeni ngibone mina abantu begila imkhuba abantu bakwenza izinto ezingekho abantu bangena emsamo yakini bebizo babo wakho nga understand kufika inyanga emsamo nezitaptap zemithi ifika igila imkhuba emsamo ithi suke bithi ngibafakile abantu abadala ubuse uyazibuza ukuthi le nyanga ezogila imkhuba emsamo wakithi nezitaptap ezimnyama ibaza lapha abantu abadala le nyanga yakithi hayi isuke yenzani isuke izofaka izinto zayo lezi zinto ezifakwa inyanga emsamo zibizwa ngamadimoni ngoba kuzona izinto zalekhaya njengoba ifika nezinto engezona ngoba ngelinye ilanga uzoxabana nalenyanga kade isemsamo wakini mawusuxabana nayo uyokwenza njani ngalezi zinto efike yayishiya emsamo wakini ngelinye ilanga uzoxabana nalenyanga oyise emathuneni akini mawusuxabana nayo kade uyise emathuneni uyokwenza njani ngoba isiyalazi ithuna wayikhombisa ukuthi awunamba bana amathuna akini 17 nothi masenixabene iyozambela ngendlela yayo isiyodila nabantu bakini ethuleni ungase basenixabene ngoba niyoxabana ngelinye ilanga uyoyibamba ukuthi iscam ngelinye ilanga nixabana sewuze wayikhombisa amathuna nizoxabana ukuthi iscam senze wayikhombisa umuzi wakini uzokwenza njani uzoxabana naye ukuthi iscam seyize yakugcaba yakufaka izinto egazini uyokwenza njani nizoxabana naye usubamba ukuthi iscam seyize yakulala wena umuntu wesifazana uzothini yekaba kubhaka isibongo wakanzaba bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile ngiqhathileke namhlanje ngoba ngithe akusho bona abantu ukuthi bacela ngikhulume ngani hayi bashilo bathi noma nima ngicela abantu ukuthi abasho ukuthi ngikhulume ngani ngiyaye ngibheka abantu abaningi ukuthi bafuna ngithintini mase ngihlonipha lokho so abantu abaningi ke bathi angikhulumi ngenyanga bathi ubani bathi angazi u2+2 or something bathi angikhulume ngaleyo nyanga we madoda cha nathi into engizoyisho ngicathi naleyo nyanga ngoba ibonile abantu belisha igama layo na into engizoyisho mina ke ngikwazi ukubona yonke into azukubona yonke into lenyanga bathi angixoxe ngayo umfana nje omncane umfana omncane obezisebenzela le emakhaya yabo obeyisebenzela emakhaya eyisebenzela futhi abantu basemakhaya kwase kufika ke abafana be social media base bem introducer i social media yabo bathe mabem introducer
kanti vele uyisebenzele emakhaya ubeyigangela njengabantu basemakhaya nabantu esebembonile bebuya zama ukuhamba nama channel abanye abantu naye yakhe channel but engathi sho igangela njengalabo bantu la. So umfana omncane nje kwakuthakatha lokho athi uyakuthakatha kwayibona akakwazi ukuthakatha. Kwakulapha futhi akakwazi ukulapha kodwa uyayidinga imali. Ngenhlanhla ke ngoba uthe ukufuya ke inkomo unazo ke inkomo kodwa kuse umfana omncane ungamboni nje begqokisa umuntu omdala but yena umfana omncane at the end of the day. So ngoba lo mfana omncane ke balasheme akakaza ngisukele mina. Abantu abacelile bathi bacela ngikhulume ngaye. Mina bengithi ngeke ngize ngikhulume ngaye because into yabo isuke yafaka nalabafana laba be TV ekuthiwa iNyoni TV. Uyabo? Laba abafana basebenza ngecontent. Laba beNyoni TV basebenza ngecontent nje. Uyabo? Content sometimes bayayakha, sometimes kube icishe ifanayo, icontent nje basebenza ngayo. So babe sebeqhumana. Uma sebeqhumanile kwase kuplanwa isketch. Kwaplana isketch ke nalo yamuntu ekuthiwa u2+2 isketch. Naye wajabula ke kuthiwa uzotrenda ngale sketch. Deep down nje akho MC kwaJo wayegula. Deep down nje akho Zilwane, akho umuntu amthwalise kuthiwa Zilwane nabantu isketch. Ngiyamkhuza ke lo mfana engimshoyo ngithi u2+2 ngithi ngicela iyeke le. Angakafuni ukugxila kakhulu kulento engishoyo. Icelwa abantu ngabathembisa abantu ukuthi I will always respond to i-call yami. Into engizomcela kuyona ukuze abone ukuthi ngiyazi ukuthi sketch. Ukuze ngiyazi ukuthi sketch ngizocela ukuthi inkomo zakhe akazidayise athola imali. Angadlali ikesh ngenkomo zakhe. Ngimnika iClue nje lapho. Bese angifuni ukugeqa amagula, ngiyowageqa amayigoloza amagula. But okwamanje nje ngisamtorchlighter. Ngifuna bothi uyingane engakanani. 2+2 la ukhona ngicela abafana bami 2+2 nawe MC kwaJo nani bafana beNyoni TV. Ngicela ningaphinde nidlale lesa sketch ngoba sibaconfuse abantu. Leso ukuthi khona ogulayo, khona begqilaziwe, khona othakathayo amasimba yonke le nto le. Angaphinde bafana bami nidlale le yanto. Uma ngabona abafana beNyoni TV belapha ka2+2 beyodlala isketch ngiyodedela amabhomu kena. Angizobadedela manje. Bengabona uMC kwaJo lapha yaka 2+2 eyodlala isketch ngiyodedela amabhomu kena. Phela umuntu awumjezisa ungamqala ngewarning, iwarning. 2+2 deep down kwayiwena uyazi ukuthi yonke le nto ebuzwa abantu la kumina uyazi ukuthi ayikho. Yazi ayikho. But angifuni kube ngathi ngilwa nawe. Ngithi yeka. Sekuthinte mina phela manje ngoba lento ibuye ikhombisa ukuthi njengoba ngasho ngathi mina ngimela abantu and njengamanje mina uking. Manizokwenza imisakalo la ikhombisa ukuthi ningithatha kancane. Ngisancane. Angeke ngithi ngisuka nje ngibe ngidedela amabhomu kubantu. Kodwa MC kwaJo la ukhona. Khuza le nyoni yakho. Leyo 2+2. Khuza le nyoni yakho. Khuza le nyoni yakho. MC kwaJo khuza lezi nyoni zelokhuzana zelokhuzana zeNyoni TV. Khuza lezi nyoni lezi. Khuza nani? Khuza nani? MC kwaJo angakafuni ukukhuluma. Kodwa bengakhuluma wena uyazazi uyicelebrate wena MC kwaJo ubig. Kade usebenza nezinyanga. Mase ngikukhuzile mfana. Khuzeka. Ngoba ngifuni ngelinye ilanga kuthiwe ngiphazamisa umsebenzi wenu. Khuzeka mfana wakho. Khuzeka mfana wakho. Wena 2+2 aphinde nje sikubona udlala lesiya sketch. Beke wasidlala kobe usungisukelile. Kobe usungisukelile. Ngeke ngilongena emsebenzini wakho kakhulu ngoba uwenzele emakhaya uyidilela nabantu basemakhaya ngeke ngene kuona. Mawungangazi wena 2+2 ngibuze kulabafana beNyoni TV. Mawungangazi ngibuze kuMC kwaJo. Mawungangazi ungibuze koSigutsha. Ngizomthola ukuthi kuba. But ngeke ngivele nje ngisuke ngidedela amabhomu amangaka ngaqalanga nginikeza i-notice because kunabantu abazidididi ebese beqala ukufuna ukukholelwa ukuthi ngileya sketch siyiqiniso amasimbe sketch lawo. Khuzwa yimina. Amasimbe sketch lezidlala. Amasimbe sketch. Angazi noma nabona ukuthi lemhlabeni umphakathi uyilima yini umphakathi. Manje nibuya nikhohlwa ukuthi yimini omele umphakathi la ufika ungasa understand because lento yaka moya isegazini kimi. Ngiphendula abantu because ngeke ukuthi abantu bangicele baze badlule ku100 bonke bethi ngikhulume
ngalento ekuthiwa kunenyanga ekuthiwa 2+2 baze bazule 100 mase ngiyathula ngeke ngize ngithu kodwa na abantu ngiyabacela ngicela bangilinde njengoba ngithi bangaphinde basenze leso sketch beke basiphinda ngiyohlala ithonto nani ngonichazela ngize ngimchaze into ebengafuni ukuyizwa ngalo yamuntu lo sengimcheke ngayo yonke indlela ayo indlela umdlalo umfana omncane futhi zona inkomo nazo inkomo ngazi ke mhlawumbe ukhona uzothina umuntu khona ke uVictor Ndlala uthi khoma king uthi khuluma my king ngicela unginike ithuba wevoice nginike ithuba mfowethu sibabheke ukuthi ithini comeback beke basidlala esinye isketch ake basidlale bethi bayangizwanisela ake isuke inyoni TV ye lapha ake basuka MC Gwajoba ye lapha ake asuke uyena unyanga lo 2+2 athi uyasiphinda nenkani isketch ngeke ezwe ngami akayenze lona akayenze behlakaniphile kodwa bakhuzana kuthi nya mabethi nya nami ngizothi nya mabeqhubeka kodwa mina abantu nje mina mfunde mina kuze kusuka umuntu athwala ikhanda ayolahla imali yakhe komhlaba yalingana ngoba nakho ithi pay sketch umnikazi wesketch akaphumela obala asho athi King Bhaka uyadakwa akasho athi ngiyadakwa akasho athi ngiyadakwa noma asho nje athi ayikho lento ka King Bhaka akasho kanjalo khona nizobona akasho makuthi ubusuze waya wena la okwakho phela nawe lo futhi ngiyacela abantu ukuthi uma sebegaxelile la begaxela khona akona umsebenzi wami ukulandela imali owagaxela ngayo enyangeni ngeke mina ngikhiphise inyanga imali size wayinika wena ngiyoniphatha phela mina ngingakukhanyisela ukuthi ungakwenzi mawusuze wagaxela ngeke mina ungizwe mina ngithi ngiyokhiphisa inyanga imali ngoba ugaxelile wena uzofika kumina uthi waro joy inyanga osibani bana ngihambe hayi ngiyona phela inkabe mina ngicela ngakufakela ngoba ufuna impatha nami sikisi ngiyoniphatha kodwa nje mina kwami ukubhekisa ngitorchlight bese nawe ke uyabamba mangabe uzokubhekisa uyitshethe uclever mase ugaxela uthi uzobiza mina phela ke 17 mina ba noni ukulakho phela yabo so nje asibambeni lana ke manje njengoba sengithe stop baba ngisho idlozi baba likunika iwarning iqala ngisho uNkulunkulu akavela kushaye nje qala kunikeza iwarning nje sengithe stop ngathi abangasidlala isketch and beke basidlala esinye angithi baqala ngesinye somfana kwakuthiwa uselana nezilwana athwale ngasi kwakuyisketch leso eduze kwalandela sekuthiwa MC Gwajoba useyagula uzohlawula ngenkomo isketch leso sengithi ke ayimeke manje we mina ngongada mina into engiyikhuluma la ngisuke ngiyazi ngikhuluma into la mase kuyajika yabo nabanye ngimakhuze kanje bese yakhuzeka umuntu oba nenkinga yilothi manje imkhuza angakhuzeki uyabona banikhuzeka umuntu iyasuka and ibika yasuka kusuke ngizogcina mina ngoba imina phela onamandla imina nedamu imina ugobela wami uNkulunkulu mina ogobela wami akuzona izalwazi mina kusakwazi ugobela mina owami ugobela uNkulunkulu mnini wamandla wonke ugobela wami ke loyo yabo ugobela wami loyo mawuthanda ukuthi dama lingasho ubusika nehlobo ba ebusika uzofica ehlobo uzofica ngicathi bonke laba bathe angikhulume ngendaba ka Dr 2+2 loyo sebezwile kwadlalwa isketch ngokomthetho nje nginqina ukuthi ngithi akaxolise kubantu ukuthi uba confusele ngesketch ngeke ngikwenze into engizoyenza ngithini ngithi bangabe sasidlala stop must come to an end mina ke ngigadeleni ke phela ukuthi bayasiphinda yini beke yasiphinda ke ngeke ngisayilethi iwoningi hlaka 5 October zonke indlela ziya eMidilova kobe kunzima kakhulu kobe kunzima izike ngobe ngisebenza ngalo baba mina ngisebenza kule level othi nawe mangabe usubone kahle uthi wow ngazi amandla mangakuwathatha ngeke mina mfowethu ngikhuluma into engingayazi ngoba ngikwazi ukubona izinto ezijulile zosopolitiki ngibona into ezijulile izinto eziwisoso babhizinisi kuphele ngabo ngibona into ezijulile izinto ezigulisa sise zibulala abantu la ngenze focall mina thola ngakufakela bona izinto eziningi ezidala abafowethu baboshwe baze babhadle emajele abanye ngamacala abangawazi baningi abantu abasemajele ngamacala abangawazi musa baningi futhi abasemajele ngento abayenzile kodwa eyenze kwayena engazi kwenzakalani baningi bancane abasemajele ngoba vele bethi bona vele ijele sekuyimpilo yabo bancane la baningi abantu lapha bafisa ukuphuma
mabephumile abafisa ukuphinde baphindele phakathi uyabona ngiyayibona le nto mina njengoba ngasho kwakudala kwasho mina phela ngathi umkhuzi wamaphoyisa le KZN ubani uGeneral Mkhwanazi ngasho nje ngathi inkunzi le abaningi babona manje sekuthiwa inkunzi ngasho futhi noma engasayona inkunzi naye bese efaka imali emasendeni uMkhwanazi ngiyosho ngithi usefaka imali emasendeni ke manje noma ngithi hayi ke seziyamsabisa lezi ezama politician ngoba kuyenzeka baba ungafaka imali emasendeni kodwa uvela usatshiswe nje ukutshelwe kuthiwe u1 no2 no3 ungajombi la okwamanje ibhola kuseyelakhe usadlala free kodwa uma ngabe sebemsabisile bese efaka imasendeni ngiyosho mina ngeke ngibe nondaba mina Mosi ngeke ngibe nondaba mina Mosi ngithi angisabiseki mina ngikose emhlabeni uma uthi uza kumina ugcina nje uyibolela idama usale ngisho ungena edamini bese uyahlela kodwa kwamanje awusawumission kwale ngakufakela baba sawumission obona mfethu umuntu bephila negebengu aphinda avunywe izona igebengu ezithi yena uyathesha but usebenzisa kabuhlungu kodwa yena uyaspana kodwa kabuhlungu usukumission lapho yabo usukumission bese kuthuka omama abazela igebengu bethi zaphela ingane zethu akhalele ukuthi babe nama comment abazowasho mangabe seyishonile izingane zabo yabo so mina ngize ngikhuluma into yale mina ngikhuluma lezi zinto ezinkulu mase ngibona izingane zidlala icash kanje ngathi bengithi ngiyayiziba liyana kodwa manje ifuna khipha kubuyizibelana bengiyiziba phela ngoba iscash ngiyasibona iscash into engilwayo mina ilento esibiza ukukhuthuza imali direct ngiyayilo kodwa mabe yidlalela iscash sabo kodwa mase nithina lescash siyanigaxelisa manje because senithatha isinqumo sokuthi niyakholwa ukuthi khona ila sengingena khona futhi angakangeni ngisayi-introducer ngisabhazi ngisafuna ukubona i-reaction yabo ayibe nje kanjalo nje manje bangabe saqhubeka necash lapha asime sascash ngeke ngize ngande ngabaningi ngoba abantu basuke bangifaka le ndaba bengithi ngifuna sikhulumeni izinto ezakho umuntu nezinto umuntu ekuzoba umuntu gogodla kodwa kulungileke sengizobuya nazo ngolosithathu nje ngo5 ntambama ngiyobe ngi-live ngizobe ngikhuluma ke izinto ezomhlahlandlela wempilo ulapho khona angifuni mfethu mina kuthiwe unyiswa impilo uze udlala abantu wakwadlala umuntu ethi umuntu hamba ufaka abantu abadala emzini